ngale Emkhambathini Enhlalakahle emzini wenkosi. Amen. Bangcwele abahle, nami ngingumntwana omncane kakhulu ukuphatha izwi likaNkulunkulu, ngoba uma sesiloku ukukholwa kunesesinde esikhulu kakhulu, ngoba uyakubona ukuthi kwakukholwa kwamadoda ahlakaniphile namakhosikazi ahlakaniphile nezintombi ezihlakaniphile ezimenyelwe kuNkulunkulu. Bantwana bayingcwele kaBonkulunkulu. Amen. Bangcwele abahle, sisenkonzweni yesabatha sizovuselelana ngemthetho emsebenzini esinikezwe wona ukuba sihambe sivuselele umthetho, ukuba silekelele umshumayeli ukuthi lokho asekwentshela kona kanti kuyiqiniso elingakanani, ngoba kuyenzeka omunye angabi nethuba lokuba semhlanganweni, mhlambe nophethe inkonzo angakhulumi ngomthetho, akhulume ngenye indaba nje kaNkulunkulu. Kodwa ubunjalo bethu masisenkonzweni ukuthi kufanele sibe abantu abanjani, mhlambe kungenzeki kuba kuvulwe kulelo page enjalo kaBonkulunkulu. Amen. Simenyiwe ke inkosi yesabatha abantwana bayingcwele, sho njalo lapho 188 ukuba thina sisindiswe. Simenyiwe thina sonke Manazaretha amahle enkosini, njengoba silapha saba nenhlanhla yokuhlala ezulwini sesesemhlabeni kaBonkulunkulu. Amen. Ngani? Ngoba abantwana bayingcwele lo mbhalo awufikanga noshembe, kodwa umbhalo obukade ukhona abantu bewushalazela okhuluma ngesabatha abantwana bayingcwele. Kodwa uma umnikazi waleli sonto indlamhlathi kamayekisa ifika iphendula abantu, akuqalanga libandla ukuba kusontwe ngesabatha lapha ekhaya. Yathi mayifika inkosi yomusa yayisisonta nayo ngesonto ukuba ihlangabeze abantu kwakudinga baphendule, ngoba lalishilizi lathi abefundiswa yoba nabo yilaba sebazizi lenkosi okufanele wena ubaqondise ngomthetho kaBonkulunkulu. Amen. Uma umnikazi wabantu bantwana bayingcwele sefikile, kuthiwa kwasuka uthuli olukhulu olihamba nesiphepho esakhuphuka khona isiwishi esike sisume kuthiwa ingqwithela, esike sikhuphuke sisuke nolcwazi sisukume namaphepha sisukume nezinhlanga emasimini sikhuphuke ube isiwishi ukhuza umhlola. Bathi kwasuka into enjalo, lase lithizwe ishemba abantu yakubona banjeya, kodwa ufuna wena ubageze bese bebabahle bese befana nale ngubo emhlophe. Usho njalo umprofeti uZandile Nkabinde okuthiwa wayethunyele esonto Luthela, wathi mayezomukezela ushembe wehla ehamba amadolobha ko Vryheid wazofika naseMaritzburg, wafika naseThekwini, wafika naseMtuba, nakuphi nakuphi bazibala indawo ehamba eshumayela ngevangeli angalazi ushembe engakafika kaBonkulunkulu. Amen. Athi kodwa kunendwangu engiyibonile ngilele yehle ezulwini ukhalika obuyiro lelikhulu
kwathiwa bayoba nenhlanhla abayombathiswa leya ngubo kaBonkulunkulu. Amen. Sambulo 3 verse 5. Kuthiwa abantu labayombathiswa leya ngubo bayoba nenhlanhla abantwana bayingcwele kaBonkulunkulu. Amen. Ifundele mosithole. Sambulo 3 verse 5. Sambulo 3 verse 5. Amen. Onqobayo uyakwambathiswa izingubo ezimhlophe. Loyo onqobayo uzombathiswa ingubo emhlophe. Angeke uhlangula igama lakhe encwadini yokuphila. Ngeke lisahlangula igama lakhe encwadini yokuphila. Ngiyakuvumela igama lakhe phambi kukaBaba. Seniyovunywa phambi kaBaba igama lakho ngokugqoka ingubo emhlophe. Naphambi kwezingelosi zakhe. Onendlebe akezwe lokhu. Lo ozwayo kodwa makezwe. Akushoyo umoya emabandleni. Okushiwo umoya emabandleni. Nakuyo ingelosi yebandla. Nakuyo ingelosi yebandla. LaseFiladelfia. Amen. Nkosini. Bangcwele abahle sibe nenhlanhla ngoba lithizwi masike sagqoka lengubo emhlophe savuma indlela kaShembe angeke igama lisahlangulwe encwadini yokuphila kaBonkulunkulu. Amen. Khonza izinhle manje sefikile ke uZandile Nkabinde ikhuluma le ndaba ehla ememezela into angayazi ukuthi ukhuluma ngani kodwa utsheliwe ebusuku kodwa unenkonzo ekhonza kuyakho. Uthi manje sefika uShembe seyifika ingilosi ngo1910 isitshuta ibheke gospel bantwana bayingcwele yathi mayitshuta lengilosi indaba kuzokhulunywa ngayo izinsuku zengilosi lezi zikaMashi bantwana bayingcwele kaBonkulunkulu. Amen. Mayitshuta ibheke gospel kuthiwa bagijima abahlakaniphila belungu bayibheka ukuthi ngabe kwenzakalani kuthiwa basho bathi hayi likhulu luhutshutena lengilosi iyoba nenhlanhla leyo ngilosi ingcezuzayo zaye zawele kuphakamina kaBonkulunkulu. Amen. Kodwa unayitshuta yabheka phi egospel 152 Jerusalema Bethlehema o izazi ezisitsheni sathumsindisi kuthiwa mayisitshuthi linkanyezi zabe zilandela izazi yathi mayifika yayisiwele emzini osegospel yilapha kaumuzi wethu okuzibula kobuNazaretha emampondweni yilapha uNkulunkulu
afika khona ezofuna mina nawe akabonkulunkulu amen. Kubalulekile ke bangcwele ukuthi makulezi insuku zikamashi umhlangano wamampondo bangcwele ukumasha akabonkulunkulu amen. Esikhathini esikhule kuso sizingane kuleli bandla bekuqashwa amabhasi azazofika nala konde ngezi kuphi la ngaphesha koyise kamfundisi uShozi umshumayelo omdala umdadana kabonkulunkulu amen. Zimuka ngoba kuyogcwaliswa ukuthi uNkulunkulu ufike ezweni lakithi emampondweni uma esefikile unyamandala ufika unquma imngcele uthi kuyosuka ngomngeni kuye kushaya osikisiki kwakusagcina osikisiki namhlanje kufike eCape Town akabonkulunkulu amen. Kuyofika osikisiki uthi ngamampondo lawa uthi kuyosuka ngomngeni ke kushaya othukela uthi isilungu leso uthi makusuka ngothukela kuye kufike emfolozi emnyama nemhlophe uZulu lo yakabonkulunkulu amen. Kuze kuzoxubana nomsenhla ungakabi mningi namhlanje usuyimele abakomachunwini kuphi komnambithi kuye kuhlangane negoli akabonkulunkulu amen. Bangcwele bahle lolu suku bekhalwa kakhulu ngoba bezwela ubuhlungu bokuba bashiwa ubabamkhulu bengasitsheli ukuthi ubabamkhulu sezohamba. Bekukhalwa ngalolu suku luka March 10 bekuba akudliwa lube njengesabatha abantwana bayingcwele. Namhlanje ulikhuni kubantu namhlanje bakwenze lokho. Mangathi uMarch 10 ngolesihlanu akudliwa. Yisabatha. Kuse futhi kube yisabatha ngakusasa. Awuzophinda futhi udla kabonkulunkulu amen. Kodwa kuthe ngo1988 sisevula amasango yaphuma inyanga ezulu yathi bantu abami yathi kambe makuzalwa umuntu emhlabeni kuye kwenzeke njalo. Angithi kuyajatshulwa kwathiwa baba wathi namhlanje kusuka namhlanje ngithi akubuswe ngalolu suku niyeke ukukhala ngoba uNkulunkulu wekhumbula indlu kadingana nosenza ngakhona amen. Kwaphela kanjalo ke bangcwele ukuthi kucishwe ngomhla kaLukhuzana sekusala ukuthi nje isikhumbuzo bantwana abangcwele kabonkulunkulu amen. Sekuyadliwa nje kube kuhle bantwana abangcwele ningasoli ngoba liyathizwi kusho babamkhulu wathi ngiyahamba ngiyowakha umuzwa sekuphakameni esho phezulu kwentaba omhlangano wathi kuze inkosi le nkosi mayifika nakhe indlu ifika isusa nize ningasoli. Inkosi nenkosi iyofika nefindo layo ifika ilibophe enye ifika iliqaqe enye ifika ilikhwelise phezulu kwelinye iliqinise kakhulu. Siphile entweni enjalo ke bantwana bayingcwele silalela izwi. Sho njalo indoda enhlanga ekhelikena. Isho njalo indoda yakafihla inqindi yathi ngiyisimanga lesi ukuthi abantu bakhuzwe izwe lodwa. Maye kwathiwa nje hayi phakathi kwalabantu abaningi kangaka kusho izwi kulalela izwi akekho ozophikisa abantwana bayingcwele. Kodwa bangcwele ake silalele izwi lenkosi ngoba sizolahlwa sesizofika ekhaya. Asihlukane ngempela noWhatsApp bantwana bayingcwele kabonkulunkulu amen. Asihlukane noWhatsApp kube kuyakhulunywa nje la indaba iyahamba. Angiyazi futhi lento omnisho ukuthini. Umuntu uyagula nje usesibhedlela useyashuthwa nangu umana uyagula usesibhedlela uzotshela ngisho izitha zakhe zimqedele. Yonke into eyenzakalayo ifaka kuWhatsApp iyathunyelwa. Awuyazi lento uthi isho ukuthini bantwana bayingcwele. Kodwa uNkulunkulu usekhulumile phakathi kwethu. Onendlebe akenze njani okade efunda incwadi uthi ayenze njani akezwe. Ongezwa akezwe. Sho njalo babamkhulu esezohamba bantwana bayingcwele ngo1935 bantwana bayingcwele. Bathi waphuma bathi wathi mefika lapha Lokhuzeni lapha sengingcwatshwa khona manje ikhumbuza mshumayeli la sengingcwatshwa khona akhona intanda nansi leyandawana eBhenqola kuthi wathi inkosi mayilapho eyafika ilanga limfuna likhathazekile bathi wamfica elele ehlathini khanya isiketekete wathi baba kwenze njani ulaphi wathi ngizobuza uNkulunkulu ukuthi mangihamba kuyosala kube njani emhlabeni. Kuthiwa mangabe sifika phakathi komuzi wengcwele isibuyile sisephakameni waphuma egaqa ngamadolo wathi namhlanje wathi sengiyavalelisa wathi umakoti mayesaba akahambi ngenyawo uhamba ngamadolo. Kuthiwa abadumala abantu waguqazwa uphuma ngesango wawela wahamba yonke imizi yakaZulu ayihamba kanjalo emkhayideni. Kuthiwa wathi mangena wangena waguqa ngamadolo. Kanti sekufika lapha isikhathi uNkulunkulu esezombiza khona kabonkulunkulu amen.
besilizwile we baba mkhulu sehlulwa ukwenza we baba mkhulu thambisa izwi lakho we baba mkhulu sozamukule ukulenza izwi lakho ke silizwile we baba mkhulu sehlulwa ukwenza we baba mkhulu thambisa izwi lakho we baba mkhulu ke okulenza izwi lakho. Ingoma kababa mkhulu yokugcina abantwana bayingcwele ka 219. Ingoma yokugcina le uNkulunkulu agcina ngayo uma esevalelisa abantwana abangcwele kaBonkulunkulu. Amen. Ithizwa avuke nengosi. Yani ingozi evuka nobaba mkhulu na makubuza abafundi bakhe ayihamba nabo. Uthi bantu abami niyangibona phezulu kwehlo uthi njani? Bengihambile ngisesigodini sosisi. Kodwa la ngifike khona ngifica abajadu engangibanikeza umthetho. Sebephule umthetho. Uma sebewuphulile umthetho abajadu babe sebethatha itshe seshaya ukuthi ubona silapha nje udakelo nje wena shembu waqinisa umthetho. Ingakho kaqamba lesihlabelelo ethi ndibe sikuzwile ubaba mkhulu. Uthi abantu abami sengiyahamba. Uthi namhlanje ngizokwaba umthetho. Uthi ophingayo akaphinge kakhulu ukuze angakhaleli ukuthi waphinga kanye. Uthi ophuzayo akaphuze kakhulu angabe sakukhalela. Ithogana uhlobo ngesilono lakhe aligana aphindelele nolunye. Ngani ngoba ngishumayelile phambi kwenu ukuhlukanisa izinto nobulala kakhulu ukuze athi meseboshwa angakhaleli wabulala kancane. Bangcwele abahle kwabunzima ke ngoba ubaba mkhulu wayesehamba. Lithi izwi umngoma wayegula kakhulu esehamba bamkhulu. Kodwa wamsindisa wayesemvusa. Wathi mngoma ngiyakuvusa ngoba ngifuna usale ukhulume lezi indaba ngemva kwami. Nempela bathi umngoma wavuka ngoba ibona bakwazi ukubeka ubaba mkhulu nokumlondoloza kaBonkulunkulu. Amen. Ngiyadlula ke lapho abantwana abangcwele bengivuselela ngomthetho ukuthi indaba esikuyona ivela kude. Ayiveli la indaba ukuthi ivela kaceza abangcwele. Uma indoda yakaKhumalo yakhile engumzazela kufika izwi kuyo waye isangoma ezinyanga kasenze kaJama uyise kasenze ngakhona kaBonkulunkulu. Amen. Lithi izwi
suka mzazela kulelizwe